Ukhangela amankengane umuzi wesilushaka yilo osekulapha eKing Edward. Oh la ekhongela. Ehhe, umuzi kaShaka, uShaka wayema lapho phezulu. Uma ebuka lapha phansi echwebeni, ebuka lonke ichweba leli eh nogu laphana. Yila ebona khona belungu befika bema lapha echwebeni bekha amanzi afresh. Yabona? Ngokukhangela ini amankengane. Wayesethi lo muzi wami la ngakho umuzi wami la yila ngikhangela yila ngibuka khona ini na amankengane kwakuthiwa kusekhangela amankengane. Select Africa TV ngokukhetha ulwazi oluseqopheleni uhlubudlube ekhasini eshisayo sisithole ezingeni phela la kusindwe ngobethole njengobani ongazi ukuthi inkunzi isematholeni dubula ubadidi ubadakaze yebe sibhela mphela bhubela sikhukhukazi inqolobane amanoni kaZulu bayibagiya baqephuza nosazi wayidubukele besina bededelana inkundla ingangozulu Imvungu yomthatha ehloko makwalasemome kwanalela imvo kuzibuthe moya. Inkunzi ehlabuse umanqaphaza ngokuqabela ukufadabala abacika seNingizimu Afrika. Izigi zendlovu umhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela. Lolobonakala eNingizimu enyakatho empumalanga nasentshonalanga. Ungesiphalaphala phuma langa sikothe zamcholu nethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwala. So ke ngelilanga ngizothanda nibuye ke sibheke ukuma kwezindlu zasendlunkulu ngoba uma ubheka nje isilo esibusayo eh uma usuka elembeni imino inge ingeshumi I mean ingesishagalolunye ngoba busuka isilo umsuzulu usuke elembeni singese sinayo sihleli kuphi sihleli emzini wawo emzini waso wakwakhangela amankengane umuzi ukhangela amankengane umuzi wesilushaka yilo osekulapha eKing Edward. Oh la ekhongela. Ehhe, umuzi kaShaka, uShaka wayema lapho phezulu. Uma ebuka lapha phansi echwebeni, ebuka lonke ichweba leli eh nogu laphana. Yila ebona khona belungu befika bema lapha echwebeni bekha amanzi afresh. Yabona? Ngokukhangela ini amankengane. Wayesethi lo muzi wami la ngakho umuzi wami la yila ngikhangela yila ngibuka khona ini na amankengane kwakuthiwa kusekhangela amankengane savuswa isilo em esibuzileyo sakhanda isigodlo saso sathi kusekhangela amankengane ngoba sivusa loya muzi abafika belungu bawuhlikiza bathi iKing Edward uKing Edward wakuphi loyo sikhathele amangisi asuka le emazweni awo azokhanda iy'ndawo zawo la ngamagama awo ehlikiza izinto zakithi ugqitsha umlando wakithi kaZulu. Ya kushuthi ukukhulela kwesilo khona laphana kakhangela amankingane kuyahlobana ukuthi vele kwase kuholela ekutheni vele. Yebo, kunjalo, kunjalo impela. You see, ngoba njengoba besho uma usuka kuMisuzulu khangela amankengane uya kusilo uZwelithini isilo sasenyokeni yabona imizi yakhe le igodlo zakhe eh emva kwesilo isilo uZwelithini eh uzalwa ubani uZwelithini uzalwa isilo eh, eh sakwakhetha omthandayo eh uCyprian uBhekuzulu isilo sa sakwakhetha sizalwa isilo sakwadlamahlahla imizi ingonyama lengibalayo kwadlamahlahla isilo so Solomon yabo uSolomon uzalwa ubani na uzalwa isilo Dinuzulu isilo sasosuthu isilo sasosuthu sizalwa ubani na sizalwa isilo sasondini isilo ucetshwayo isilo ucetshwayo sizalwa ubani na sizalwa isilo sakanodwengu isilo umpande umpande ubukhosi ebuthathe kubani na ebuthathe isilweni sasemgungundlovu isilo udingana isilo udingana ubukhosi sibuthathe kubani sibuthathe kwisilo sakwadukuza ilembe ilembe Likuthathe kwisilo sasesiqebheni inkosi usenza ngakhona silo usenza ngakhona manje ngesikhathi oshonila ngesikhathi ubukhosi busuka lapha kule kwisilo sasemgungundlovu sathathwa ngenkani noma nje sathathwa kahle phela kusuka isilo sasemgungundlovu ngesikhathi sesihluliwe kuphi e, e, emgungundlovu amabhunu esewushisile sabaleka saze sayo sayokhothamela le ngakongwavuma eh kubantu bakanyawo basigwaza sasesigwaziwe la ethambeni safela le enhla nakwaZulu isilo udingane emva kwaloko kwase kubusa bani kwabe sekubusa Isilo uMpande, ngoba uMpande wayesebalekile, ebalekele kuphi? Esilungwini. Ngibalekela bani? Wabalekela emabhunwini uMpande. Yingakho amabhunu abuya kwayiwona azogcoba bani? Isilo ubani? UMpande. Ayisethi sikhokheleke uMpande ngani? Ngezwe lethu. Aseyalidephula-ke izwa amabhunu ekhanda oFryhead, ekhanda zonke indawo lezi eyisikela izwe, ngoba inhloso yawo ayizelwe ini? Izwe kaZulu. Waseyathatha ke ubani na? Isilo uMpande, ethatha esilweni uDingane. Base kuphelile ubukhosi ngoba izwe laselilawulwa abe amabhunu kanye nani nabelungu. Kodwa abantu abasicekela phansi kakhulu kakhulu eyamangisi. So besixoxe bantu abami ilanga Asishila. Nina bendlovu.